Sawubona wena weSilo, ngijabulile ukuhlangana nawe, ngikhulume nawe ngulo mzuzu. Goeiemôre. Jy van die koning, is goed om met jou te gesels op hierdie oomblik. Ngifuna ukuqondisa umlayezo wami wamanje kumadoda. Ngifuna ukugxila endabeni yamadoda manje. Uma lokhu chaza ukuthi uma uyindoda, ngikhuluma nawe. We mfowethu, lalela. Kusukela ku-94 kulokhu kwangena umbuso wamalungelo kulelizwe lakithi. Kwabanzima kuwe, kwabanzima, ngikhuluma ngendaba yokuhlushwa kwamadoda. Kwangena u-50-50, kwangena indaba yokuthi awukulula nje ukuthi umuntu wesifazane ukuthi ahlukane nendoda, adivorce, ayishiye indoda. Ey, kwabalula nje ukukhahlela indoda ukuze ingabi nalutho. Siyezwa kulelizwe lakithi futhi mawukhulunywa ngodlame olubhekiswe kubantu besifazane, hey, kusolwa amadoda, bathi awu, kukhulunywa ngale ndaba manje, kwangathi uma kubonwa indoda emphakathini, kwangathi abantu bayasola ukuthi, hey, angazi ukuthi, hey, manje le ndoda nayo iyahlukumeza abantu besifazane yini. Kwenza ukuthi indoda izinyeze, kwenza ukuthi indoda ingavezi amandla, kwenza ukuthi indoda ibe namahloni ngobudoda bayo. Ye mfowethu, khuluma nawe manje, akufanele ukuthi kube njalo empilweni yakho. Akufanele ukuthi kube njalo empilweni yakho ukuthi ube namahloni ngobudoda bakho, ube namahloni ukuveza ukuqina, ube namahloni ukuveza amandla. uNkulunkulu wasipha amandla ukuze sikwazi ukuvikela labo ababuthakathaka, labo esifanele ukuthi sibondle. Hey, sihlala ezwekazini leAfrika. Hey, ilwane, sinelwane ezinhle kakhulu kanti zinengozi futhi. Manje labo ababuthakathaka bayovikelwa ubani singekho thina? Ngisho thina madoda. Khuluma nawe mfowethu, ungabi namahloni ngobudoda bakho. Khumbula, waphiwa lawo mandla wena wendoda ukuze uvikele. Waphiwa ubudoda bakho ukuze uzikhandle, usebenzele labo abangenamandla njengawe. Lapho bekhuluma bathi, hey, amadoda enza ukuthi nokuthi, bengathanda ukukhuluma nezwi elilodwa vo elihle maqondana namadoda. Cela uNkulunkulu ukuze avale indlebe zakho, uziqinise phakathi, ngabe namahloni wemfowethu. Themba kuNkulunkulu, zinikele enkosini yakho uJesu Kristu, uzoqinisa uNkulunkulu. Ngifuna ukukufundela ngolwami ulimi olukaHake, ngikhuluma isiBhunu. Ngiyibhunu mina. Ngifuna ukukufundela ngolimi lwesiBhunu ivesi maqondana nomlayezo wami, bese ngizophinda ngilifunde ngolukaMthaniya ulimi. Kulungile? Ngilanda iBhayibheli. 1 Korintiërs 16 vers 13. Waak. Staan in die geloof. Wees manlik. Wees sterk. Ngiphinde ngifunde ngolukaMthaniya ulimi. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte, isahluko se-16, phecelezi 16, ivesi le-13. Ngikhuluma nawe wendoda, yizwi likaNkulunkulu leli. Lithini? Lithi, lindani nigxile ekukholweni, nibe ngamadoda, nibe namandla. Ithi ngiphinde, lindani nigxile ekukholweni, nibe ngamadoda, nibe namandla. IBhayibheli alinamahloni ngobudoda bakho wemfowethu. Alinamahloni, nawe ungazinyezi. Ungabi namahloni nawe ukuba yindoda. Ukuthi usebenzise ubudoda bakho ukuze kukhazimuliswe uNkulunkulu. Yiba umholi emphakathini. Ukhombise labo abangewona amadoda, amagwala. Hey, sathi isilo uMdlokombani ngisakhumbula, konje sathini isilo? Asiyona iminqolo namavaka thina. Sasho isilo uMdlokombani. Nawe yiba iqhawe mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Baie dankie. Was lekker om met julle ouens te gesels. Goed om met jou te gesels. Wees manlik. Wees manlik. Nibe ngamadoda. Ngiyabonga.